Ayikho into edidisa abantu njengokubona umuntu onesiphiwo. Uyazi abantu babebona umuntu onesiphiwo bavele behlanye emakhanda. Lowo muntu lo baze bembize ngoNkulunkulu. Uthothi kwenye isikhathi nje unetalent nje lokuyigcilela uMaskandi. Uzozwa kahle sebembiza ngoNkulunkulu kaMaskandi. Ayikho into abantu abangayibizi ngoNkulunkulu. Abanye baze bebize ngisho abazali babo ngoNkulunkulu babo. Bethi abazali bethu ngoNkulunkulu bethu basemhlabeni. Ngendlela abantu abadideka ngayo uma kukhulunywa ngendaba kaNkulunkulu. Bavele betshela ukuthi nje leli igama nje lokudlala nje noma igama nje lokuchitha izungu. Abanye bayibiza bona ngoNkulunkulu. Bethi hayi nathi phela singoNkulunkulu ngoba kwathiwa sibuse emhlabeni sibuse phezulu kwezilwane. Ngakho ke ngoba sila emhlabeni nje singoNkulunkulu. Uyabona nje ukuthi abantu leli gama lithi uNkulunkulu abalazi nje leli gama ukuthi lisho ukuthini. Baningi ke nje uthola ukuthi babiza noma ubanje ngoNkulunkulu abantu. Yabona? Make bakubona nje ukuthi ngazuthi unesiphiwo esithile noma unesimanga esithile bazokubiza ngoNkulunkulu. Abantu ke labo ke abazi ukuthi uNkulunkulu ubani. Kanti yabona uNkulunkulu bafowethu. uNkulunkulu kwahlula ngisho uMose ukumbona. Ngisho eBhayibhelini kufakaziwe ukuthi akekho ongabona uNkulunkulu ephile. Sesingayibhuqela nje sibize nombani ngoNkulunkulu. Kodwa kahle kahle uNkulunkulu akekho ongabona ephile.